Yebo, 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 yebo. Molweni ekhaya. Yebo, Njani naye ubuluka? siyaphila. Kuhleke maniphila. Yini wayilungisa kangaka ubhizi ngani? Uyahlupha nawe. Ngilindele isikhulu esikhulu phela la. Kuyakhona isikhulu esizoza la sizongenza i-interview. Sengiyosebenza ebhedlela mina. Hayi lento yena ama-social worker. Nawe fanele ngikufake emakhelwane uyabona. Ya, kufanele kungifake impela. Lapha ngitshena ngibiziwe kuthiwa ngizoba yilokhuzana. Unompilo lapha. Mase ngunompilo ke ngizobe ngisiza iguli yabo. Okay. Uma ngisiza iguli-ke futhi la kunogogo la ezakwazi eziyimoshelayo yabo. Ngiyakuzwa impela. Lezi zikhona mina ngiyiphi kodwa bengiba ngitshena lento lengithayo mina ngeke ngiyenze. Kumele ngiphiphane nezalukwazi mina. Ezibhoshile kumele ngiyiphiphele. Into engeke ngiyenze mina leyo. Ngeke uyiphiphele wena. Ngeke nje ngiyiphiphele emakhelwane. Phela bakhona abanye onesi. Yabo. Nafanele ngikufake futhi ngoba lapha kuthiwa izalukwazi lezi zinikeza nokudla. Impela yadingakala ukuthi ungifake nami ngoba nami ngiyafisa nami ukuba unompilo. So mase niyeza nokudla ke lapha. Mina ngeke nginike lokudla lezalukwazi. Ngizokuthatha ngizokwenza isitolo. Lokudla lokhu ngizokufaka esitolo ngiyithathe ezalukwazi ngiyidayisele yabo. Nawe mase ngikufakile lapha mase bungineza ukudla uthamba unezalukwazi. Ngeke mina uzokuletha ke mina ngikufaka esitolo sami. Nawe ukuneza izalukwazi ukudayisela. Sodla imali ngiyakutshela. Hayi khona kuyaphoqa impela ngoba nami ngeke nje ngisuke ngizodiza ngokudla nginikeze izalukwazi. Ziyahola ezalukwazi zihola imali uhulumeni. Masiphinde zidla nokudla futhi kwamahhala ngeke. Hayi nami ngizoye ngisho impela. Mana-ke pho manje makuthiwa amaphilisi-ke uzowashonisa khona amaphilisi. Mase ngihambisa amaphilisi. Ngoba kufanele ziwahambise amaphilisi. Yabona, nawe futhi amaphilisi ngizowathatha. Uma ngiwathatha amaphilisi, ngiwafaka lapha esitolo sami. Ngiwafaka lapha esitolo sami. Siyawadayisa futhi nawe. Uyabo, sodla imali lapha, sodla imali. Sodla imali lapha, sodla imali. Yebo. Yabona, uma ngiwathatha amaphilisi lawa, ngiwafaka lapha esitolo sami. Uma ngiwafaka, siyadayisela izalukwazi. Sidla imali. Ngizothi ngiphinde ngihole uhulumeni. So sibe nemqalabo, sibe nemali, sibe nomphukuvute engako yabo. Ya, impela nami phela ngizobe ngenza khona lokho. Ngoba phela ngeke sidlala abantu. Nathi kade sasiphuthwa imisebenzi. Sekhandi sesizoyithola ngoba nathi sesibadala. Ungifaka impela nami ekhaya. Ngizokufaka, ngizofonela uChili lapha. Ngimfonele, ngitshela ukuthi asinekunezi inamba, nguye phela ozokufonelisa nabantu laba abasebenza khona lapha. Uyake lokuba yi-social worker. Ngifake laphana, ngifake nomakhelwane wami. Ngithatha ukudla mina, ngikufaka esitolo sami. Amaphilisi, ngifaka esitolo sami. Siyadayisa, sidla imali. Ya, impela kuzofanele sidle imali. Mana-ke ngibuza. Mangathiwa nakho umuntu awusamnikeza imali, awutsalithi awumnikeza amaphilisi ngendlela efanele. Mayisefake lo muntu sizokwenza njani? Akusiyo indaba yami, nguye ongathenga ngamaphilisi kimi. Amaphilisi, ngeke phela sizondle sini amaphilisi phinde. Fanele yona, futhi nguyena ongathenga ngendlela efanele amaphilisi. Mayefa ngihlangana indaba yabo. Mina ngunompilo kahle. Umsebenzi wami ngingenzile. Ngabadayisela amaphilisi. Bona bawathenga amaphilisi. Angisahlangene. Mayefela uyifelene. Naye yokuphepha futhi ngeke ngimphephe mina ngisahlangana nakho konke lokunye. Mina amaphilisi khona mangadayisa. Ngeke ngizize ngisho lapha emaqingeni izalukwazi sememezela ukuthi awunanela amaphilisi. Ungakhuluma zefike lo muntu lo ozosho. Sizeyikhuluma zimemezana emaqingeni zazithi awusho interview mana khuluma kahle sizokubamemeza ngoba lo muntu interview uzofike lapha esizwe ukuthi sikhuluma ngayo. Uyeza loyo. Ngizombona ngasefile. Ngithi mina ngeke ngizizwe emaqingeni nasememezela zithi awunanela amaphilisi ekhaya. Umlesa mina ngeke nginanele. Ngizobe ngidayisele. Ngiphinde sidle imali ephindaphindekile. Uyabona sodla imali. Sibe nemali ephindaphindekile. Hayi khona kuyadingakala. Nami ngiyacabanga ukuthi nje mangangifaka lo msebenzi ngenza imali enkulu kakhulu ngawo futhi lo msebenzi ngoba ngazama ukuphova nezidingo ngapha siyadayisa senza yonke into. Yabo, Masidayisa futhi vukenye imali ngapha siyasebenza. ngapha siyasebenza futhi khona phakathi. Hayi Sidla khona. imali. Abona besifake isimeme sinyusele kudla sibo metro lapha siphathe amanesi ngiyakutshela wena. Hayi khona. Ngoba ngake ngasebenza khona emanesini kwasho ukuthi ngaba nenkinga ezithize. Base beyangibuyisela ngoba sengithola isikhala futhi.
Nami ngiyadinga ukusebenza ngoba umsebenzi angiwazi. Selokhu ngazala nje angiyazi ngasebenza. Selokhu wathi Sodla imali lapha, sodla imali. siyokwenza yona imali. Hayi impela kufanele sikwenze lokho. Sodla imali. Nami-ke sengicabanga ukuthi ngigoduke i-interview isiphelile. Mana ukhuluma i-interview. Interview yani. I-interview Yani manje. yona yodwa ithuba lilodwa nisulahla